Jubane. I place ayinhle penalty. Ayinhle Mangeche penalty. Ayinhle. Ngempela wona Mangeche. Ngibonge ngempela ke laphana ngegatsheni ngokuthi ke unginikeze ithuba ke manje ke iscore 2-1 laphana ke abezilami ababili bavele bakhetha ukuthi beyithatha beyibeke ke laphana ke entalashishi mntanami bayithatha ke bayibeka phezulu athi sibona ithuba eceleni bayibeka eceleni wageja ke laphana ke egatsheni wageja ke laphana ke unumber 15 awukodwa Thembi mntana Khambanga kahle. awe ngathi akuhambanga kahle awuthi sibone ke manje nangezokhahlela nangezoyibeka nangebheka phansi nangeyithinta nangeyihlikihla nanto eliphendula nangeyiphendula futhi laphana ke uyalithinta thinta nangehlehla ke manje nangezesondela nangezoyishaya athi sibone hey wayibamba ukhipha Ngathi khambanga kahle. awayibamba ukhipha awukagoge zona Ngathi awetshebheni kwami Akhambanga. awumadoda oyithatha ke laphana ke ukhipha oyithatha ke ukhipha oyisave ethi sibone ke manje ithuba gatsheni nangu Thembi